Siyanibingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo isabatha lasemini soyiphathela umfundisi uMdlalose waseMpumalanga Temple inkosi Mbusisa. Bandla lenkosi masikuphe isithandazo. Amen. Amen. Yekhe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. Esathi ngibuke ngibheke phansi. Balani ngoba sengizobheda. Kade angiqonde ukubheda bese kuvaya kade angivayi. Namhlanje ufuna ngiqonde njengavayi. Ngoba ngisuthi ufana nodakiweyo. Lokusutha kwami angazi noma kube uphungukeni. Ngisuthi kakhulu unyazi liqopha umlando ezweni lakithi. Angazi baba yimisele ukuthi ngaze ngithola inkonzo. Indlela engijabule ngayo. Umfana omncanyana sondela mfana wami. Uthi umnomzane ihlangana naye eqhudeni uthi lenkonzo yamaNazaretha ubayifika emhlabeni labantu abasekho. Indoda endala nje sasiye eqhudeni isithunywe umnomzane waShozi. Ukhona inyanga lapha eqhudeni esasiya kuyo hayi yamphela. Uthi ke uyokwenzani lapha ngoba wena labantu uhamba nabo esathi awubala angazi ngase ngibhalweni ngithi ngiyabaphekezela ngoba umndeni. Uthi ke awu la ngibuye sokuhlwile anokuyelalela kimi ngoba wena ukhonza kwakuseyinyanga izolo. Wena ngaphansi kwephiko lenyanga izulu mina ngiNazaretha kodwa angisakwazi ukuhamba kodwa ngiyakutshela mfana wami ukuba lenkonzo ayifika emhlabeni ngabe abantu abasekho. Ngithi mina ngani na uthi inkonzo emhlabeni jikelele ungayiboni ifaka inhloko kanje kungasho ududu wento. Yiphi inkonzo ongayifica intombi eqimbile ziyosilela uNkulunkulu zingasindeli umuntu ngaphandle kweNazaretha. Ithi ke ngisashumayela nange ngibabuza abafundisi beyinkonzo. Ithi abantu bakwaZulu abayithathanga inkonzo leyafika nabezizwe babevese benenkonzo yabo. Uthi othi mfana ufika emabadleni uyifundele incwadi kaDuteronomy 25 verse 5. Uthi uyifundele incwadi ububabuza ukuthi babafundiswa obani obabamkhulu ukuthi benze lokho. Ngixolele bangcwele angikhuluma izono mina esontweni no 23 la ngikhuluma khona izono. Amen. Ngisamtama ngikade ukuthi ngizogudla angigudle umuntu la. Wafa nje zokhuluma imisebenzi kaShemba kuphela. Funda baba. Oma bazalwane behlezi ndawonye. Abazalwane abantu abazalana umfowethu uzokwami. Lapha sizalana naye. Omunye efa ngenamntwana. Nango umfowethu siyafa kanamntwana. Uthi baba lo okhulumayo. Lapha esengenamntwana umkakhe ufanele washolephi? Funda. Umkakhe ngakani ngaphandle. Umkakhe akangagani noma sokuyihlazo namhlanje. Umkakhe akangagani ngaphandle kwezizwe. Ake benjani mfowethu?
Akani ngaphandle kowesizwe. Akenze njani kulo? Angene umfowabo wendoda yakhe. Angithi namhlanje akusenzeki. Obaba babetshela ubalokho. Inkolo la iphunyuka kithi emsamo. Baba ngeke sibe nawo sofuke siguqe nje inkosini sibuye sidlambatha. Funda baba. Abe umfazi wakhe. Manje umfazi eyifelwe indoda kufanele aphuma awungena emobeni agana amashangane. Kungakho ekhaya sokukhona izingane ezinamazebanga ngonogwaja ayizalwa emndenini. Funda baba. Angene umfowabo wendoda yakhe. Akangene umfowabo wendoda akhalekisa zolapha. Umfazi omfowethu nje. Abe umfazi wakhe. Uyezwa ke wenzelani? Uvusa umsebenzi womfowabo. noma ichaza baba ikhuphuka nawo baba khuphuka. Verse 6. Yebo. Kothi sibulola lo mfazi. Akuthiwa yeba yidla. Yodla ifa likayise. Yidla yofileyo ngeke uphuphe kumuzi bavusa umzomfowethu. Lingapheli igama lakhe kwaIsrael. Manje wena uthini ke soyihlamba namhlanje uthiwa ngena wayengena kahle phela wangangeni nje fuhleleke wayengena ngamadoda ukuthi athathe into amngenise kukhona izalukwazi hayi ukuthi wayintshontsha cha wena mtshontshe ukwakumthetho funda baba. Verse 7. Uma umuntu engathanda ukuthatha umfazi womfowabo. Mina ke nehlulwa amakhosikazi lapha ethi umfazi ngeke baba ungene umfazi omfowethu abezeke lokungcono bomthwalo ngihamba. Funda baba funda. Uma umuntu engathanda ukuthatha umfazi womfowabo. Yebo baba. Lo mfazi Akakhuphukele amalunga sesiswini. Akakhuphukele emalungu omndeni. Esangweni athi kuwo umfowabo wendoda yami uyala ukuvusela umfowabo. Umuzwa mana baba uzokwenza njani ke lapha esenze njalo umfazi uzomthela ngamathe emehlweni uthiwa isiphukuphuku asifuna uvusa umzomfazi. Yebo. Kwenzweni thina ekuletha khona kekho manje okwenza lokho ufuna ukufeka. Funda baba. Funda. Athi kubafowabo wendoda yami athi umfowabo wendoda yami uyala ukuvusela umfowabo igama kwaIsrael. Yeah. Uyala kuwenza umsebenzi womfowabo wendoda yami. Yeah. Verse 8. Khona amalunga lo muzi wakhe Oqinisa mbize. akumbiza akhulume naye. Eqinisela. Uma eqinisela Ukuthi akafu. akathandi kumthatha. Yeah. Verse 9. Umfazi womfowabo uyakufika kuye ngaphambi kwamalanga akhulume ngaphambi kwamalunga ake. Ngaphambi kwamalunga. Yeah. Akhulume akhumbule isicathulo sakhe amthele ngabathi akhulume isicathulo sakhe amthele ngamanzi. uzovala uzomhlupha kanti angifuni ungihluphe ngifuna bawushayele uthi amthele ngamathe emehlweni athi wena awunamsebenzi walutholekayo. Lo mfazi usezohamba ke awuzokushutwa ufebile uyozala wona amabhilidonke lawo ngoba udedelo umndeni kodwa uyofuka uboshwe ezulwini lakho kusebenzela idlozi uyofuka uboshwe ukuthi umyekeleni umfazi womfowethu wena uthini udodo inyama inkosi yamaNazaretha ithi abantu ibonakele bathi izinto engasihle kodwa bendodo lo mababa 14. Nina lingabantwana bakaJehova. Nasizisizwe sabaZulu singabatwana bakaJehova. Esiyini? uThixo wethu. Yeah. Aniya kunquma niphucule emkhathini wamehlo enu. Woza nayo. Ngenxa abafileyo. Woza nayo. Ngokuba ningabantu abangcwele. Isizwe sasingcwele sabaZulu esasingaganwa isihlobo sakhe. La kwenzeke ephutha wagalo isihlobo sakhe ufanele ukuphuma izinto eziphambana endleleni uthenga isihlobo kuze kukwazalwa ilima la ekhaya. Funda baba. Ngokuba ningabantwana abangcwele, ningabantu abangcwele kuJehova uThixo. Asikisizwe singcwele njengamaZulu. Lo Jehova unikhethile. Esizweni zonke thina sikhethiwe.
nile ngabakhethiweyo kuye ngaphezu kwawonke izizwe zasemhlabeni. Yebo. Verse 3. Ungadli into embi. Bani koswathi idlani inyoka. Ngoba thina sibeke uzoyiza ukuthi yini into esizoyidlala. Inkosi lephambi kwethu iyakhuluma entabeni. Ngabe ngibiyela nje yonke lento. Ngiyagula manje, ngiguliswa izifo engazazi ngoba nidlukudla ongaqondile. Funda baba. Verse 3. Ungayidli into embi. Ngidleni. Ilezi zilwane niyakuzidla. Ini. Inkomo. Ini. Imvu. Yini. Nembuzi. Kuphela. Hayi inyoka. Njengoba sendla magundane nje. Lesi sizwe sengayisizwe. uJehova isizwe singcwele lesi. Asokuyinqoma nje. Ukhona baba bakithi sahlupheka. Ngithe ngesuthi namhlanje ngifana nodade iyaqhamuka inyoni ezulu madoda emajikeni akwapete izoqhamuka emabhilinjini abhidlikile ebhidliswe yiyo inyoni. Lama bhilinji abhidliswa yiyo sahamba sayocela watamyela bo baba uJeremiya 44 verse 17. Ukolwazi. Abhidliswa yiso isilwane lesi. Lama bhilinji enedlule kuwo inyakwaNtuli. Lama bhilinji lapha abhidliza kanjani ingane engaka zashaya inkosazana ezulu ngesihlilingi emfuleni. Yashona phansi yavuka lapho zafa zonke lezo ngane. Bafona ngiseKhenani ukuthi selekelele nazi ingane sephelile. Bika enkosini ukuthi zishaya inkosazana emanzini manje iqeda noma yipi ingane. Sase sesingitshena isilwane sasezulwini sethe hambe emakhosini uda abathathu 1 no 2 baye lapha okwenziwe khona ihlekelele. Sahamba lesizwe samaNtsobeni newaNgcobo isaya eDlukulu sawufuna imbongi. Yaphuma imbongi yabongela yesiya enkandla yafika bongela. Ilwane sasibophile ziphe ngomfula asibambanga nangetabo. Zavese zayibonela ukuthi ziyaphi. Ithi yelani kwenze kahle usho yona inyoni le ilani kwenze kahle lokuna lizeline nje ebukhweni beyincanga. Yeah. Kwenzeke njalo ngempela aphishike amabridge lami ekadiniwela kuwo aphisha uthukela mina ngokuzalwa uthukela akwazi ukukwana uthukela iyandlela Ngicela zonke iqhingi le kwamuka ukudla kwabantu nabatshalisa ngibayizwa ngendaba yahamba yonke. Hayi ukhethe cha. Tshalo kubude ngikhethe cha. Ifunda kana bathi sisemthethweni ababuyele benjani. Yebo siyawenza impela konke okuphumile emlonyeni wethu. Senzeni? Sishisela inkosazana yezulu impela. Banode asiyeke inkolo yethu yomdabu. Njoba inkosi ivuselela nje. Othi asiyeke inkolo yethu singabi nensimi yenkosazana. Mina bobaba ngikhule ilesimi ilinyo kukhona igwebu nefe kuthwani ngayidle. Isimi kaNomkhulwana. Namhlanje sesizimfambele asenakudla silimi ngoba sithi sifuna u10%. Wenzani o10%? Wenzani? Ukudla kukho akho mbila akho thanga singaphila kanjani sithi ukudla okunje? Yini 10% imali nona le funda baba funda. Yebo siyawenza impela konke okuphumile emlonyeni wethu. Senzeni? Sishisela inkosazana yezulu impela. Sithelele umnikelo wokuphuma. Yebo. Njengalokhu senzile thina nobaba bethu. Namakhosi. Kwakunjalo ngaleza ukuthi imbewu nje la kade inkosi ikhona yayithatha lapho izintombi ziqimbe zongena emfuleni isiyoyilima. Kungekho lenhlekelele lesikhona. Manje izintombi ayiplifete. Yiziphi intombi kanti ongawe izintombi? Yeah. Ekubheka kimi. Yeah. Ifunda baba funda kana mfunda. Ngalokhu senzile thina nobaba bethu. Yebo. Namakhosi. Baba. Nezikhulu zethu. Sasinamakhosi othukela lapha eqimbile. Ehloma ihlangu zayo. Kodwa impendulo yabuya. Kwazi bafona isizwe ngaphesha ikothukela. Inakusenzovaya. Ithi hey, dlalo sekujima manje uyenkosini sokwendele
sokuhamba imizi ngathi njengoba ukhuluma nje isizwile awusilandeli ngazangaza bafowethu angazi ukuthi sifundani kumuntu yini angibhaceka nje nina funda baba funda yebo obasenzile thina nobaba bethu namakhosi nezikhulu zethu emzini yakwaJuda sizothetha sibaleke obaba bambaneda nokukhuluma kade ngeke kwangisiza ngoba angaze ngife funda baba nasezitaladini zeJerusalem baba sasuthi sasingaswele lutho yebo akaze sibone okuyo yebo kepha yilokhu sayeka ukushisela inkosazana ezulu impela namhlanje sizuzwa indlala lokuthelela umnikelo wokuphula yebo seswela konke sibheka ngentemba nangendlala wa sesikhala emoyeni mntana sizokwenzani ngoba phela ziphelile nje insizwa zingekela ngodokotela awazi ukuthi sidwa yini imsipha siyabona phela labe ngidala indaba kwathi ifakwe hawu ningelwa yini bakithi ningelwa yini siphi insizwa manje namabhula angazathi manje ayihlangane ungona oba lazo uphasifazi nje kimi ayi baba angedwa ngesuthi ngane zakuthi ngingesuthisile kodwa ngishayine nje abona ubunandi lobu obusezweni lakithi angazi noma bobe bube khona iyathamka isinjengenyoka ile tututu nazo ziyakhuza ibanga hayi ubona abantu baphume izibakhwela phezulu ithuthuthu zikaba umnikazi ayibonanga lutho nina kanti mnandi uyazenza uhambo manje ngibone lento ehle kangaka nentshumayelo ngizoyithola futhi ingaloku ngihleli nani abantu ngifundela oJohana uthini uJohana baba uJohn 14 uthina hayi no abazalwane sisandina wasimisa nasabashia nasamlandela okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo okuyenza nemkhulu kunale ufuna enzeni ke wena uthe nje uyibambe lapho ngane yami ngoJulayi ufike insizwa zimbili baba usiphezele usisonyazini kwenze njani badawethu bathi sivimbele imoto lapha ngase police station yalabantu abayizitha zethu sayikhokhisa imali kwazofika unyaze ebusuku lwathi lezi imoto nayithengelwa yimi laba bantu bephuca imali basebenzela ingane zabo ifuna ukunikhombisa ke ukuthi lezi imoto zenu kosayishay phansi ngamaringi zinga chaya enobephila ukuthi uyofaka elinye panje futhi yoze ngibuyisele le mali engane zami emithathile Number 1. lapha ngifika lapha bangivimbela ngakwazi ukuya enkosini inkosi yayisisukuma ngathi batawothi bikani khona evengeni
ivijelwe izimfambelele zakithi ngizothini phela fana ngilalele zona ngoba ziyasebenza uthi ke ngisikhiphe yonke thina asibazi abanye kodwa ngazi noma ke amasondo obuye abuyeleni kodwa ngizobuya ngizokutshena mfundisi ukuthi abuyele ngoba uthe nasisusa lezi moto zokusha ngoba silambisa ingane zabantu sidla imali emphefumulo yabantu abayisebenzele ngentshontshile lani ngithanda gcinani imiyalo yami ifunda ngane yami funda mntakwethu funda funda baba uma ningithanda gcinani imiyalo yami sehlulwa yini maNazaretha saganga inyanga sehlulwa yini nehlulwa yini ukugcina umthetho kaJehova awukwazi ukuthi lishona ilanga hala nami namhlanje indlalifa lo pushana umuntu ukuthi bayifakala iwesingethami kophupha nayo yekenze lutho yini isindo mancina nje nina imlo iphela asamazi usina phela so ngilendu nanifuna ipesheni tata zonke izinto zezimbi nabe kazoba niyazenza nina khuluma baba khuluma uma ningithanda ngalokhu ubuyele emva wena zonke mvaye Woza baba Cela kubaba nipho omunye umthokozisi sombona ngani wokuba hlale nani kuze kube phakade sombona ngani ukuthi uye yasho kumoya weqiniso elingememukeliswe ngokuba lobe lingamboni ngamboni lingamazi kodwa thina kodwa nina niyakumazi ngokuba ehlala nawe ufuna muphuka lesalelo bani yoba phakathi iningi hlala phansi iningi ufuna mphuwele ufuna basalelo ba kodwa bathina abantu madoda bathi izimpunga ezingaka zisangene emakhanda ilandela weba imsebenzi baba imsebenzi kukhona abathi isilandela umuntu kanti Jesu kwakuyibongo lolu kuba kwakumuntu uJesu wayengumokhala lontombi nesizwa akakaze bamqweba ukuba wayemqweba ngabe wabulawa nangaphuma igazi uyazana umuntu emhlabeni kwehla umoya ingcwele usebenze ngaye wena usuthini hawu baba uloyise wena ulandela imqweba kathina siyazi ukuthi zofika lezo nsuku ahambe naye njengabanye baningi abangaphambili ifunda ngani yami funda 2 verse 22 madoda waIsrayeli uyaweza madoda ayamba noJesu madoda waIsrayeli akenizwe lamazwi uJesu waseNazaretha umuntu hawu kahleli ngawo mfana sencwadi ayibhalwa nguwe umuntu uJesu uyiphinde baba ufake ibuku unamanga madoda waIsrayeli akenizwe lamazwi uJesu waseNazaretha umuntu oqiniswa uThixo phakathi kwenu oqiniswa uThixo phakathi kwenu ngemsebenzi emkhulu uThixo ayenzani uThixo enza ngaye phakathi kwenu iningi senethi ufunani wena ufunani ngitshela futhi ukuthi ufunani asifuni lutho mina ngehlule kulandela inkosi lokhu nezimthethwana ecithembe nezinto engayindawo kodwa umthetho kaSheba alikwazi ukwenyenze angithethi njalo kumele ngehlule abafazi bami ukuthi didisane isuke ngivaya lapho ngikhuluma ngiphakamisile hayi kodwa ngiyathetha uyiqedile hayi batana benkosi Amnayinkonzende bangazi abafundi angaze nife nene ulokhu ngiphansi iduli yezani iduli engikhaza into yodwa nje mina elona ngayo ngapha ohlangothini lwethu umona yembuzo wemadoda yembuzo noba ngeke ngiphendule kusesontweni lapha kukhona ingane kini
zisencane ebese ke sokufuna omnye umfana nithi sicela usibhekele impahla ngoba nazi izingane zisencane zothi ngakhula ke ubusuku uye ekhaya la seyikhulile sethi hamba ke emkhulu manje sesenele ukuthi uthwele ke uhambe ekanti wawuzofunani umntwana wakho hamba yakini sabanela ayiseyikhulile ingane ezowelusa somzela abantu like ushalalele manje uthi ngeke uhambe kanti wawufunani wena funda baba funda Exo kwesibili chapter 2 verse 1. Imphetho lo enkhuluma ngafunda baba. Kepha kwakukhona ebantwini abaprofeti bamanga. Njengoba naphakathi kwethu ndakumanga kumaNazaretha. Akakwazi ithi inkosi ilanga. Ithi madala. Angininikile ukuthi khulumani ngezono ethempelini. Mina ngikwazi ukuxosha isono. La isono esikhulunywa yini sizoza ngamawala. Inkosi naza ephambi kwami ivale lento inama amawatha ababekwenza babuya bathi Nkosi siyaxolisa kade sikwenza ngoba sokukhuluma umlomo angathethi imali umshofu wena unamshofu yalevuza nje funda baba funda kepha kwakukhona ebantwini abaprofeti bamanga funda baba njengokuba kuyakuba khona phakathi kwenu abefundisi bamanga wow nikuthathaphi lokho baba ukuthi la ekhaya angikwazi mina noma initanga aningazi angazi ukuthi akudotshe umuntu ufuna akhokhe imali ngikuthatha mina ukuthi umuntu ukhokhe imali ekhokhe ukhona ithole ekhule kwenkulumo nje ezokhokhe ngeke ninikeze nami phela abafundi befoni kanti khetha abantu into niyayifuna nabo funda kanye funda kepha kwakukhona ebantwini abaprofeti bamanga baba njengokuba kuyakuba khona phakathi kwenu abefundisi bamanga abazongenisa izahlukaniso ezichithayo eyichitha ibandla lonyazi bephika inkosi abathengayo bezehlisela ukuchitheka okuzawufika masinya yebo abaningi bayokulandela amanyanga abazebe mthanda amabandla lomfundisi yabo umfundisi omshumele onamanga funda indlela yeqiniso iyozinuke ngaye ufisa imali sizoyenza le mali wokufisa imali verse 3 okufisa imali okuniphathisa wempahla ngamazwi obuqili angisheki ngiyasimama ngiyasimama nje baba hayi angithandi soku-10 phasi angithandi kuba sengishilo ngathi anginathi isikhathi eside mina la ngiphethe inkonzo ngoba angaze ngifa ngiyabona ngisazokufa kwabangisongela kulungileke ngifa angidazekani khuluma baba khuluma verse 3 ngokufisa imali ukuphathiswa wempahla ngamazwi obuqili indlela eqiniso ukulahla kwabo kwamandulo akulibali ukuchitha kwabo akulele uyiqedile ngane yakwethu uyiqedile sengiyama ingane zakwethu ngishilo ngathi ngeneme ibandla lila ngaphandle lifuna ukuba ngomsombuluko liye onyazini unyazi lukhuphe ilanga ukuthi solungile hawu maduze nje uthi noma ngathi ufuna ibhano izomlanda ngebhano kuba sibona into labazala asazi mbona umuntu enezandla evuta umlilo ezinobani singamyelela ngena lo muntu siyamfuna ezona ngithi angithi ngiyabuya awuzabe futhi ngiyathanda wena siyaphakathi othubeni phela engwenyeni nobona utekelele nje nangokokhona sihlahla ongekhokho lutho nokuza hayi umvangeli yakhononda asifuna ukuba azawela uthukeli baba abuyela ngale sizoya nje maduze ukuthi lapho abona nje yomshayeli baba
isibhibhidla isibhibhidla kwenele angangifambela kanjani umuntu esebabangabhala amagula ukutokoda ngifambele isembuyisele esihlanu sezesibili inkosi ibusise enokuzwile azamnande sophi umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-18 19 docela umbakela umjado ukuba sinelisiwe sola lesihlabelelo inkosi imbusise inkosi ibusipha amabangcwele
Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. Nkulunkulu okhokho bethu. Nkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shemba ngcwele. Thithelwe izoni. Baba silapha ngwakho sozindlala singaboni. Siyona insuku zonke. Sicela baba usigeze izipho yakho engcwele esezulwini. Ukusithethela wonke amacala esinawo. Senze sifanele ukubizwa ngabantwana bakho. Bese sifundisa ukukholwa. Sitshengise nendlela othanda sami ngazo. Senze singalingwa into zomhlaba eziphelayo. Baba yiba umele siwethu kudla kwesiphume endlini yakho sikhani usibuyisele. Bese wehlisela phezulu kwethu umoya wakho. Senze sibe bunye njengebuba lasimende. Usenze sihloniphane, usenze sithandane ngekhathi zonke. Esiphilisa bonke abagulayo. Qede ukuphofa emzini yethu senze singadingi, usenze singasweli manje naphakathi. Amen. Sehlezwa iphakamela yahlala. Iyathi sihlezwa phindwa iphakamela futhi yahlala. Umlando ogagano uSolomon kadini isiluku iphinda umani wendima emthubathu kwaMpukunyoni kanti siyawuthubele sigodwe sasenyokeni. Nosisa masakuphola ogemini indantsongo umkhosi kenhlangula inyanga umkhosi waZulu. Oshana amaphika amhlophe ayisuka esitshezi lindantsongo alethule. Uqhatha ufundo nosuthu uyayisekele ngamancasa namancasakasi. Ankomo enkundleni wathi inkulelo ezale ngabashiya. Inengenkathi intshumalidla umculo wasemanhlanhla yakho okunqeka amazungu esabatha. Athi izinto ezasothiyana mawisa umphando enkundla yasenyokeni. Babathi khabela unyasa lekuyisibekelo libhodle umuntu yancipha. Yana kumencishana emsamo ukhamba lwejiki. Ebhimbivelo ngosomiso kuyakwaZona inkosi omhlangano nomkhulwane. Intambo iphosonyasi lale equmbise ukwakwanquzu ikwasi. Khahla umqaba samasaba nasemhlani kwevela amagugu ebandla. Othi ngokwengesana kwephuka enkantolo. Ayiphuka yokuphotshana inkosi. Sikuke senkantolo leyibuka ngasi jaji uyapi. Amazemba aqhundekile iqabho laphezulu usika. Ubwabo bashone eJudiya. Khafiyasha umuntu eqaleni bathi uloyiwe. Qasha amazeze enkantolo. Iqala laphele monje umhambo. Ofisa ngecala ngemuswa kithi emandeni. Laphuphula abanoyisa. Qashe ukhagane. Kahle liviki omhlaba ufa. Iphupho laqhaqa umthejana. Amaqolothe ethi ubhekwe isambane. Unqwabo sebuzini abantu bakhe. Bathi umphansi udliwa inhliziyo. Thabe ngafike gospel beyibuka beyibabasa nami ngafike ngahlala phansi. Hayibuka ngayibabasa. Uyadiyela umfoka amncwabe ngejadi laqhethe emthwalume. Unyaso ngixabaza abantu boyibusiso. Libona uSirila Maphosa kwasepolitiki. Phama bacaswa, ibacaswa nazishi ngasemelika umnumzane Bill Gates. Emashi yathubela kaBhota. Jiyana sonke ngeqhamokhalo. Ushona ngapha qhamuka ngaliya. Ntemone bangqulu umhlaba seluweni ngizimi namaphethelo. Ndizesa umqatha Cape Town. Sazinge emaphela efuswa intuthu emqadini kwase qhubela nuku yangasulu siyasomoya iphisa elimhlophe lisagile iconse emakhosini libungazwe ngamakhosi emzansi nazo libonyozelela sixhoba sabasalini abayovela ufike kanjani esijini sawulwakhe umkhwetshwa omqhobana seqhikiza amajele eRobben Island wayophuluma etheke emkhumna ngekebhe sukunyana lungafezi maso jojolo noqonza ngandlela seyuka sayifuze ezetya Nkulu ebheka thuthukweni qhankela wayesogobe ePuntfontein behlule ngesilo ngisho nasegoli obhizela lapha buxaba eDronsfontein sabe khona isigodi saseNtshonalanga ethuthukweni kwaManazaretha sabe khona isigodi sasoSwathini ekhaya laManazaretha sabe khona isigodi saseNhlambuluweni ekhaya laManazaretha sisusa simnani ngempinda lokide bacabazi komphu phela imkhese manje waseNhlosini ungena bingana ngesitezi unyazi lwesu lwanje ngengotshe emsumsha wakhona bingana ngesitezi ushembe wakhona ngengotshe endabezinathi wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe eJudiya wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe abafisina wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe ePhalethu wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe eKanyesini wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe eKwandeni wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe eLimnelindathonga wakhona bingana ngesitezi wakhona ngengotshe eThembalethu Dwesho nesikolo bongosane ngoba inkosi uthi
yayiholwe inkosi uNyasi kwabakaShembe umphafu wagodlwa nguye kwabakaShembe sihlangu sethathwa inkosi uNyasi kwabakaShembe idlakho njwa nguye kwabakaShembe uhlo thatholo selinkosi uNyasi kwabakaShembe abasasimukele emkhatheni khula lomnini kwashani thijole insiphi babulala umuzi wenyangazulu amadoda bathi banuka inkosi uthi ngencwadi salani senihamba nonke webathakathi lonke abalasesihogweni kaseleyo Shembe bayibeka bayibangisa abakwabo njengoyise uthingo loyisemkhulu yangazulu uqabadelwe ingcwele ntongwa akusi ikothi umtito abantu bonke kusasa Olesishado kuzokuba nenkonzo yakwabheka bezayo inkosi imbusisa. Amen. Amen. Gibele emotini lapho shayithe isakhe elimhlophe ukuze ushande bese